Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ufihlwe ngesizotha okaMaskandi. Iyakude ekaRamaphosa kanti iyaqhubeka eyokubungaza imbokode. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundelo Siyabongwa kaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ufihlwe ngesizotha umculi kaMaskandi waseMsingo Scebi inkosi yamagcoka amadlamini odlule emhlabeni ngeviki eledlule engozini yomgwaqo. Amaciko ehlukene nezikhulu zichaza inkosi yamagcoka njengomuntu obezwana nabo bonke abaculi. Izinkulungwane zabalandeli bomculi kaMaskandi uScebi inkosi yamagcoka amadlamini kanjalo nabathandi bomculo kaMaskandi bebephume ngokuningi babo ukuzothamela umngcwabo waleli ciko obubanjelwe enkundleni ezimidlalo eMzisho eMsinga. Leli ciko lidlule emhlabeni emva kokubandakanyeka engozini yemoto eRichards Bay nozakwabo nalapho lidlule khona emhlabeni noGupta Mchunu obeyigidangoma. Okhulumela umndeni uchaze kabanzi ngokulahlekelwa komndeni emva kokudlula kwaScebi Dlamini. uScebi uzalwe ngisindiswa ngamukela uJesu, ingakho ngingakhohlwa usuku la kazalwa ngalo khona. Wasemqamba-ke ubhuti wathi uScebi uma sifika kulezi insuku siwumndeni wakaDlamini ngoba uye wazalwa uScebi, sifika lapho khona-ke sibuka isimo esibhekene naso, kodwa-ke siyabonga siwumndeni wakaDlamini ukuthi nisisapothe kusukela sithole umbiko nona nonke. Sibonge nje ukuthi siwumndeni wakaDlamini, asibonge ukufa kodwa sibonga isapoti yenu ngayo yonke indlela enenze ngayo. uScebi-ke ngiyathanda ukusho ukuthi umculo uthande esemncane esakhula esese-primary. uScebi wakhuphuka njalo waze waba se-high-school. Kuthe noma esehamba eyofunda eGoli ukuba enze uqhubekela phambili, uScebi kuthe noma esedumile usihloniphile njengomndeni, akazange aphakame. Uye wayithoba uScebi, waba umuntu oyithobile singoba babakhe. Sabona ukuthi cha uScebi lentaka iphethe impela uNkulunkulu umnikile ukuba akwazi ukuthi ajabulise abantu. Ungqongqoshe wezamaciko namasiko esifundazweni KwaZulu-Natal umuntu omuhle Khawula uzwakalisa ukukhathazeka ngokwehlela indima kaMaskandi ngokudlula emhlabeni kwaleli ciko emva kwengozi eyenzeka eRichards Bay ngeviki eledlule njengoba umculo wakhe ubuphilisa abantu abaningi. Nani-ke mndeni kakhulukazi umolokazana unkosikazi kaScebi, ngicela ningayikhohlwa imisebenzi kaJehova yonke yomusa anenzele yona. Noma kunje kodwa ningayikhohlwa. uNkulunkulu akaguquki noma izimo zona ziguquka. Siwumnyango wezemidlalo namasiko KwaZulu-Natal, angeke sayishaya indima lenhlanhla engaka esibenayo ukusebenza neciko elifana nenkosi yamagcokama. Kube yiciko eliyinono elikhulumela phansi kodwa bese lenza umsebenzi ulukhulumele. Kube nesisoka esingefaniswe. Ngabona nje kuneculo lakhe nami bengiye ngilidlale ngilicule noma ngiyibhimbi uma ngibona imanzi engayithatha lapha emzini kaBaba isishikishela bese ngithi hayi angisiyi umthengo mithi kodwa manje nawe kuyazizikela da. Amabutho kaZulu abeyingxenye lomncwabe ehholo Mdidiyeli uSipho Mhlongo ngokuthunywa iSilo. Kanjalo nabangani baScebi badlulise amazwi okudabuka kwabo kokudlula emhlabeni kwaleli ciko. Ngelinye ilanga siseThekwini evakashile khona bengihlala khona-ke ngakabi ngidlula nombhede silala phansi naye ethe mfowethu undlala phansi ethi hayi khuleka mfana ka-building man ubaba wami usakha imali Mthumbi. Bethe u-building man ubaba ethi hayi khuleka mfowethu sonke lesimo sizodlula. Nangempela nje sakhula impilo yashintsha sikhula nje sibambisene nje ngakho konke. uScebi impilo yakhe nje iqala ngithenga imoto eba nemoto. Konke lokho kwenzeke phambi kwami. Ngiyingxenye yakho futhi sibambisene. Kubula nje uyothenga imoto yokuqala khona imali encane sasishoda ngayo safona safonela ubaba kaDlamini eSilo umzathi baba
sishoda ngemali engaka sicela ukuthi usigcwalisele kunemoto esiyibonayo le asifuna izihambe imali yakho uzoyithola ngoLesine nangampela uba uDlamini wasukela phezulu wasifakela leyo mali sayiswipe imoto cash. Amaciko abephila nawe endimeni kaMaskandi abeyingxenye lenkonzo kanti nawo adlulisa amazwi ngokudlula emhlabeni kwenkosi yamagcokama kanjalo namabhinqa athi agqemeke ngeCiwantwala ngokudlula emhlabeni kwaleli iqhawe laseMsinga. Magagu njengoba lisemva kwami baculi nonke ngiyathobeka kini ngiyaniphepisela nonke ngane zakwethu ngiphinde ngibonge baculi ngiyabonga baculi bagagu into eniyenze uSicebi egameni likaSicebi kwenzeke ungazange kwenzeke asesishiyile amagagu ahamba sibuhlungu namanje nalokho kusivusela ilonda kodwa ukuhamba kukaSicebi kuveze olukhulu ubumbano kuMaskandi ngokuthi kuba kusemncwabeni ngabe ngithi kuba kikho emncwabeni bengizothi labantu abasemva kwami lamagaga ashayeleni ihlombe kodwa ngoba sihlonipha umncwabo ningashayi ihlombe kuhlanganiswa igroup ngokuphuthuma kwathiwa kwakhiwa amakhandlela labantu abasemva kwami baqopha umlando bakhombisa uthando lokuthi uSicebi ubenjani ngoba into yonke ilandela umnikazi wayo. Into yonke ilandela bani? Into yonke ilandela bani? Sithi umndeni awududuze ududuze nathi uphinde ududuzeke ihlobo ududuzeke abalandeli bomculo ilekesi kaSicebi ngizosho into yodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini hamba kahle Sebalikhulu ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mfokandlovu uNkulunkulu akuthathe uphile ngoba lokho kubona namhlanje wagcina khanda ibhobo lakathi kathi umuntu okhathele ubuye ekholweni uthamba ngolumba nadala ubhodlisa amangulube nama uqophela amazi angcolile lapho utogoluko zonke ingulube hlamba ngini afika qala ashiya home ashiya home uSicebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary wafunda ingezo wafunda umculo University yomculo uthema ikhula ephakamisa amehlo ngokwengezo nangokugqokama. Abalandeli bomculo kaMaskandi abasuka ezindaweni ezikude ezahlukene badele konke baphuma ngomningi babo ukuzovalelisa kuyiqhawe labo. Izindabeni zo KZN TV bikuthi abani maphumulo eMsinga. Inkantolo yomthethosisekelo isichithe isicelo se-ATM amanye amaqembu ezepolitiki kanye nekomidi lephalamende sokuphikisa isinqumo esimisiya ukulalelwa komphakathi odabeni lwephalaphala. Le nkantolo ke ithi akukhona ubulungisa ukuthi ilalele lolu daba okwamanje njengoba ke kusalindwe isinqumo senkantolo enkulu yase-Western Cape ngesicelo sikamongameli uCyril Ramaphosa sokubuyekeza umbiko ka-Section 89. Inkantolo yomthethosisekelo isichithile isicelo samaqembu sokudlulisa isinqumo esivimba ukulalela komphakathi odabeni lwephalaphala esasifakwe ngamaqembu ezepolitiki kanye nephalamende eliphenya ngokususa kukaMengameli uCyril Ramaphosa esikhundleni. I-African Transformation Movement ATM ngamafuphi ibeke ngokuqala kubuya ngqo enkantolo yomthethosisekelo kulandela ke isinqumo senkantolo enkulu yase-Western Cape ngenyanga edlule esivimbele ikomiti ukuthi ke kuqhubeke nezinqubo zokuphenya uRamaphosa ngaphandle ke komsebenzi wokulungiselela. Inkantolo yomthethosisekelo ithi ke kulesi sigaba akusikho ubulungiso ukuthi ke ilalele lolu daba yasikithi ke isinqumo sokuthi ke ukulalelwa komphakathi mayelana nophenyo lwephalaphala kusamisiwe. Kanti ke isicelo esifake uMengameli uCyril Ramaphosa sokubuyekeza lo mbiko kulindele ukuthi ke silalelwe enkantolo enkulu yase-Western Cape ekuqaleni ke kwenyanga uSeptember. Estabeni ezi-1 KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Inhlangano emele bonke omasipala basekhaya iSouth African Local Government Association KwaZulu-Natal ibinombuthano lapho ihlose ukwakha omasipala baqinile ngenhloso yokulungiselela isizukulwane esizayo. Kulomhlangano isigungu salenhlangano sihlinzeka ngezinkinga ezibhekene nomasipala nokubheka inqubekela phambili nangesikhathi sekudlule ukhetho oluzayo lohulumeni basekhaya.
Lezi ingxoxo ehlanganisa umasipala abawu-54 ziyinkundla lapho kudingidwa khona izindaba ezibucayi mayelana nezinselelo ezibhekene nomasipala, izinto ezibalulekile nekusasa lohulumeni basekhaya. Njengoba-ke kubhekwe ingqophamlando lapho le nhlangano izobe ihlanganisa iminyaka engama-30 yokuqinisa uhulumeni basekhaya kanye nokuqhubelisa phambili ukuhlinzeka kwezidingo nqange. Ungqongqoshe uzobuswa ngubambisana lomdabu KwaZulu-Natal, umfundisi Thula Sizwe-Buthelezi, uthi lo mhlangano ubungobalulekile ngoba uhlaleke ngesikhathi kulungiselelwa ukhetho lohulumeni basekhaya ngoNovemba. Emsunduzi emhlanganweni wakwaSalga lapho kuhlangene khona bonke omeya balapha KwaZulu-Natal, kuhlangene o-municipal manager, kukhona nomongameli wakwaSalga oqhamuka kuzwelonke, kuzodingidwa indaba ezithinta omasipala ukuthi singenza kanjani ukuthi izikhwama zomasipala ziqine, singenza kanjani ukuthi intuthuko isheshe ifinyelele komasipala, nanokuthi isimo sokuphatha ngendlela ezoletha ugqozi nokwethembeka kubantu singenza kanjani. Sihlangeneke ngesikhathi lapho kulungiselelwa ukhetho oluzayo lwangomhla ka-4 November. Omeya abalapha bebesey'khundleni iminyaka ewu-5 sikwazile-ke ukubona iy'ngqinamba ababhekene nazo ney'xazululo ukuya phambili ukuthi yini singakwenza ukuqinisa omasipala bakithi KwaZulu-Natal. ISalga KwaZulu-Natal ivumile ukuziningi izinselelo ezibhekene nomasipala okumele le nhlangano iqhamuke namasu okuxazulula. So bekuzobuka-ke reflect ukuthi sithuleke iripoti yethu thina namhlanje ukuthi yini esesiyenzile, bese sibuka-ke la kube ney'nselelo khona jointly sibone ukuthi yini esingayenza ukubhekana nalezo nselelo futhi singadlula kanjani. Njengoba kulungiselelwa ukhetho lohulumeni basekhaya lwangomhla ka-4 November kulo nyaka, lokhu kuchaza ukuthi kuzoba nezinguquko eziningi komasipala abaningi emva kokhetho. Lo mhlangano ubumhlahlandlela ukuthi ikuphi umasipala okumele bakwenze ukuqinisekisa ukuthi intuthuko iya ngendlela efanele emphakathini. Njengoyazi ukuthi si-round up i-term of office, elections are coming up on the 4th and we are guiding them in terms of what they need to do. And part of needing to do is to focus on service delivery and render service and be always available in responding to challenges that communities are facing. So a members' assembly is then parting knowledge of how to manage a transition in the local government system. But also siyasho ukuthi ukubheka phambili omasipala balapha KwaZulu-Natal bangasebenzisa different endowments abanazo to improve on the revenue base, and there are different systems that esinokwazi ukusebenzisana nazo nohulumeni walapha KwaZulu-Natal uledwe nguPremier and the executive yakhe ukuthi sisebenzisana kanjani. Ake sihlabene nali-ke futhi sihlangabeza futhi nezinye izindaba masibuya. Siyakubingelela sekwamukela njenganalokhu-ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela-ke nazo izihloko zihamba phambili namhlanje. Ufihlwe ngesizotha okaMaskandi iyakude ekaRamaphosa kanti iyaqhubeka eyokubungaza imbokode. Ibandla iChristian Faith Fellowship Center lihlele umcimbi wokubungaza usuku lwabesifazane eMadlankala esikhaleni. Lo mcimbi-ke ubuyingxenye yemigubho yenyanga yabesifazane ubuhlanganise abesifazane abahlukene okuhlanganisa omama, abafelokazi namantombazane ngenhloso yokubakhuthaza, ukubanika amandla kanjalo nokubuyisa ithemba. Ibandla iChristian Faith Fellowship Center eMadlankala lihlanganyele nabesifazane libakhuthaza ukuthi ke bazimele, bazibambele futhi basebenzisane kwakheni ikusasa labo. Lo mcimbi ubuhlanganisa nokuvula kwalibandla ngokusemthethweni lapho ke kugcizelelwa khona isikhathi sokuthi ke ukucindezela kwabantu besifazane sesadlula, kwathi ke amadoda anxusa ukuba ke ayeke ukuhlukumeza besifazane. Lokhu ke kwenzeka nje inyanga yabantu besifazane njengoba ke bebebungaza abantu besifazane. Sibungaza usuku lwabantu besifazane ngoba sazi sonke ukuthi iSouth Africa yonke nje lenyanga inyanga yabesimame siyaba acknowledge kakhulu, siyabazisa abantu besimame kuleli bandla lethu. Njengamanje siphila kwi century ehlukile, abantu besimame ababe empowered, abasukume bafunda ukuzenzela
noma ngabe kuthiwa nje ingajana encane noma ngayini isikhathi sokuthi bahlukunyezwe sesiphelile sinxusa namadoda wonke ke ezweni lonke eSouth Africa yonke nase KZN ukuthi udlame olubhekiswe kwabantu besifazane malehle. Lo mcimbi ke ubuhlanganisa abesifazana abahlukene ngenhloso kubakhuthaza ukuthi ke bazibone ukuthi ke banamandla futhi bayakwazi ukuzimela. Umyalezo omkhulu obudlulisa kakhulu ukuthi abesifazane kumele babambisane, basizane futhi baphakamisane ikakhulukazi uma omunye ebhekene neziselelo. Ngiyafisa nje ukuthi kubantu besifazane let's fix a crown for each other. Uma nje ubona umuntu omunye wesifazane eswele kuba ukuthi uyamlekelela lapha aswele khona, mawukuthi ubona umuntu wesifazane down uyamphula up uyaphakama naye, maye befuna ukuqala amabhizinisi bethi ayisize uyamsiza, siba yusizo nje from one another, asiyekelelani asihlekani kodwa nje siyaphusha siyaphambili siyimbokode. Lo mcimbi ke ubuhlonishwe uNdlunkulu wesilo mesizulu kwaZwelithini, uNdlunkulu uNomzamo Mnyeni ogcizeleleke ukubaluleka ukuthi abesifazane baphakamisane futhi ke bangancintisani. Ake sisapothaneni esikhundleni sokuthi sigxekane kakhulu, esikhundleni sokuthi sibekana amabala sibukelane phansi sibe ngcono kunabanye. Ake sisapothaneni more than anything, sikhulelelaneni more than anything, singabukelani phansi ngoba phela manje thina sisaba ngabantu bama content. Awuthi uyenza leyo content kodwa kube ukuthi ayisize phela umunye umuntu, akungenzi content ukuthi sibone wena wedwa sipraise wena wedwa yonke into ingawe. Uphinde wagcizelela ukuthi owesifazane akumele avumele izimo adlula kuzona noma ke abhekene nazo zinqumo ukuthi ke ungubani nokuthi ke engafinyelela kuphi. Izolo lakho alisho buwena, alidefine identity yakho. Ngenzeka ukuthi singomama abasingeli, singenzeka ukuthi singomama bangasebenzi, sidivozile, but lokho akusho ukuthi ubuthina lobo kuNkulunkulu. Isasekhona indlela, isasekhona enye indlela esengenza ngayo futhi ukuthi sixhumane noNkulunkulu. uNkulunkulu indlela sethembe ngayo wathi thina sizoba ngabasizi balabo baba. Abesilisa nabo banxusa kuba babe yingxenye yokwakha imiphakathi ephephile ngokuyeka zonke ke izihlobo zokuhlukumeza abantu besifazane. Lo mcimbi koshiya besifazane benomyalezo ukuthi amandla awabo asezandleni zabo nokuthi ke ngokubambisana bangakwazi ukuguqula izimpilo zabo nemiphakathi ke abaphila kuyona. Estabeni ze1 KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngisemadlankala esikhaleni. Uthole kanzima wesilisa wasezingolweni kwaShobashobane kuWard 33 ngaphansi kamasipala iRenkonyeni oswele isihlalo esinamasondo ukuze akwazi ukunyakaza kalula ikakhulukazi uma eya isitolo. uManqoba Khawula uneminyaka engama-65 ubudala phecelezi 65 uthi ngaphambi kokuthi anqunywe imilenze yombili waqala ngokuthi ubhozo ubole wezwe ubuhlungu obungabekezelekeki. Uthi ke kumanje akanayo ngisho indawo yokufihla ikhanda uhlele ezihlotsheni. Udonsa kanzima wesilisa wanqunywa imilenze yombili. Umechaza uthi waphathwa ubhozo wabola nokwaphoqa ukuthi unyawo lwakhe linqunye kwase kuwelela kulolu lunye unyawo nalo lanqunywa. Lona wesilisa wasezingolweni kaShobashobane kuWard 3 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni uthi sinzima isimo aphila ngaphansi kwaso njengoba edinga isihlalo esinamasondo phecelezi wheelchair ezomsiza ukuthi anyakaze akwazi nokuya ezitolo njengoba le ayisebenzisayo ingekho esimeni esikahle futhi akakwazi ukuyisebenzisa njengoba nesandla sakhe salimala sakosokudla asisebenzi. Mama ngenkathi qaleke lapha kuthupha wavela uthupha wabola wazi ukufika la emlenzeni. Uthe makufika la emlenzeni lavela lonyawo ngezansi laloma batsika kwaphinde leli futhi laphinde lenza le nto yanjwelele naleli futhi laphinde lenza lonto ukuthi liyabola nalo kanjalo qala lapha ethuphini nalo futhi labola leza phezulu labola lithe mali la kugala lavela ukoma futhi batsika futhi nginegawuthi kanjani basho nje lento ukuthi nginegawuthi bathi nginegawuthi babawunquma lomlelo oqala babuye bawunquma ngathi ngizihambela athi ngisebenza ngaloliwe. Uthe emsebenzini wagcinekile ngenxa yokugula. Ngiye ukusebenza ngoba ngiphethwe yilento kodwa ngavela ngarisayina emsebenzini angizange ngithole impesheni. Uthi wayeza ubuhlungu obukhulu.
Kwakunokuhluka kwaqaqamba kwangalali kwahona kusuku nemini ngalali. Ngihleli kusuku nemini. Ngiqaqa njalo. Uthi uhamba ehlala njengoba engenawo umuzi. Isimo engiphila ngaphansi kwaso nje sinencindezi ngoba manje umuzi anginawo kade ngakhile emzumbe ngasuka la ngozama ngakwakhe emzumbe ngahamba ngabuya ke emzumbe njengoba sengibuyelele manje la indaba kwakha ayikho ngizokwakha kanjani angikwazi kwakha unkosikazi akekho ngiphila lompilo nje pheli kanzima. Uthi khona indawo ezingolweni abekwa kuyona ngekusemthethweni kodwa amandla okwakha akanawo. Ikhona indawo. Ikhona lapha eSansi. Ikhona indawo engabe kwakuyona ngokusemthethweni. Uthi usezamile ukulufuna usizo kodwa akasizakali. Uthi akaze lithola uxhaso lwendlu kahulumeni. Zamile ekhanseleni isikhathi eziningi ngazama ikhansela ngakheli lithi ikhansela mina ngakhela umuzi. Kanti mina emzumba ngisengakhela umuzi. Awukho umzumba owakhe umuzi lapha emzini wami. Akazi ukuthola uxhaso. Angazi ngithola uxhaso. Nesihlalo wayikhuluma indaba yaso nekhansela? Ngayikhuluma indaba yaso alinginaki ikhansela. Alinginaki. Kwabafisa ukulekelela lona wesilisa nanoma ingaluphi usizo bangashayela inombolo engezansi. Lo mbiko beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisezingolweni. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu ingosezomnotho ezemidlalo kanjalo nesimo sezulu kuyalandela. Siyakubingelela ke siyakwamukela njenganalokhu kusanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Ufihlwe ngesizotha okaMaskandi iyakude ekaRamaphosa kanti iyaqhubeka eyokubungaza imbokode. Kuleli qophelo ke singena sijule ngosini zomnotho. Irandi lakuleli R16.20 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe R21.87 uma liqhathaniswa nopondo laseBrithani liphinde libe R18.70 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,332.14 i-ounce kuthiwa ngahluziwe ube $87.07 umpongolo. Ake sibhekele ngosini ezemidlalo. Iqembu lesizwe lebhola labesifazane banyana idlale omunye wemidlalo emqoka kunayo yonke la ke la idlala njengoba ke ibibhekene nezimbangi zayo ezindala iNigeria kokuhlungela indebe yomhlaba yangonyaka ozayo. Lo mdlalo ke onguwafa odlale izolo ngo10 kusihlwa eMulay Richard Stadium eCasablanca eMorocco lapho ke la kuleli ligcine liunqoba ngamagoli 2-1 umabili ke lamazwe ahlulekile ukudlulela kweyandulela wamanqamu kwi-Women's Africa Cup of Nations okuyi-WAFCON ngamafuphi eqhubekayo ke eMorocco. Alahlekelwa ke ithuba lokubalwa ke namaqembu amane asesheshe azibekisela ke indawo kweyomhlaba ezodlalelwa ke eBrazil ngonyaka ozayo. Lezo ke zindawo zithathwe eAlgeria, iMorocco, iMalawi neCameroon. Kuleli qophela ke sibhekelene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mondlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje yamukela ke ezugcina zaleli sonto kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile